Ngalokho umfundisi angaphuma ejaridini ubhizi nabanye abobaba. Umfundisi after 9. Umfundisi namuhla amagay. Likuphi lo wayishisa isodoma ishisa ibhola. Okuyizinto ezisodwa. Even the government yethu ungayithatha ngiyibize ukuthi ngithi upresident umfundisi as a leader of the country. Wonke lama bills awasayinelayo awakanjani. Bazalwane kunzima futhi eSouth Africa ngakukweza. Angazi ukufundisa ukuthi bakukhuluma njani kulelo but no, it's so tough. Fundisi bamithisa esontweni, fundisi babhizi ngaphandle. Ngiyeke nje ifunga kakhulu bazalwane sibhekene nesimo esinzima la. And unfortunately kufanele sikhulume. Fundisi ulala ngamadoda ulala. Say